enkosini yakithi Makhanya kanye noNdlunkulu ngizothula nje inkosi noNdlunkulu baphakame mhlambe beze ngala ngaphambili before ngikhulume egameni lenkosi. Umfazi indoda isikhulumile ebengifisa ukuthi ngiyethulele isizwe ngoba isizwe siholwa nje siholwa yini kodwa ke njengomdidiyeli ngithe ngiyakuthula ukuthi awubatshela ukuthi ngithini. Abanye bangijwayele abanye ke abangijwayele kodwa yimi inkosi. Ake ngithathe ke ithuba lokuthula inkulumo yenkosi ngizoyifunda njengoba ibhaliwe. Ngibingelela ke umphathi wohlelo, ngibingelele wonke amakhosi aphumelele ekuzobungaza lolu suku okuhlanganyela nathi. Siyabonga Nkosi uNgcobo esimbonile. Ngibingelela abefundisi abakhona, umfundisi Makhanya nomfundisi kumede ingasehambile. Ngibingelele izihambeli ezimenyiweyo. Ngibingelele isizwe sonke esingaphansi kobukhosi bakwaMakhanya. Ngibingelele izinduna zonke ziholwa umdidiyeli ziholwa uNdunankulu uMbongeni Makhanya. Ngibingelele abamele uhulumeni ngazo zonke noma ngawonke amazinga abo. Ngibingelele amabutho eholwa umdidiyeli wawo lo okhulumayo ke okhulumela inkosi. Kuyangithokozisa ukubona niphelele ngothuleni kulomcimbi okugubha usuku olubaluleke kubukhosi besizwe sakaMakhanya. Sibuthene lapha ngesikhathi izwe kanye nesizwe sibhekene nezinkinga eziningi. Kunezinkinga zokungabikho komsebenzi lapha abantu bakithi behlaselwa ububha obenziwa ukweseleka kwemisebenzi. Kunenkinga enkulu ebangwa ukucisha njalo kagesi. Lokhu kucisha kukagesi kunciphisa amathuba okusebenza ngoba kuba nesikhathi esiningi zama short time abantu ugesi ungekho. Kulimaze nezinto zokusebenza ezisebenza ngogesi abayisebenzisa ngayo ngesikhathi amandla kagesi ephela ama-appliances ayalimala. Lento kagesi izosidalela ububha obukhulu, hayi ke endaweni yaseBumbulu ezweni lonke nje lase South Africa. Kule minyaka edlulile sibuye saba nesimo sokuvalwa kwezwe ekwakubangelwa isimo somkhuhlane owawubizwa COVID-19. Lokuvalwa kwezwe kuqhubele phambili isimo sobubha
emphakathini kakhulukazi eyakhele amakhosi. Lokhu kudinga abasemagunyeni kahulumeni ukuthi bakhuphule amasokisi, babhukule balwe nobubha, ngoba uma bengakwenzi lokho uhulumeni uzoba nenkinga enkulu yokufa kwabantu bebulawa indlala, futhi nezinga lobugebengu lizonyuka kakhulu kunalokho elikhona. Sibuye saba nenkinga yezikhukhula ngonyaka odlule lapho zavimbanisa kakhulu endaweni yaseThekwini, zahamba nemphefumulo yabantu eminingi, kwaba inkinga enkulu. Kanti umthelela omkhulu walezi zikhukhula noma ngithi yonke, kodwa ukungawuhloniphi noma ungayihloniphi imvelo yokulahla noma ikuphi imfucuza kuyayidala inkinga ekuhlaleni. Siyazi ukuthi sinabantu abaqhamuka endaweni zonke ezahlukeneyo abangazi ukuthi mhlambe imfucuza fanele bayilahle kanjani, igcina iyovala imfula igcine imukisa abantu. So siyakhuleka ke esizweni ukuthi abantu uma benemfucuza kufanele bayiqoqe, abayiqoqe kahle, bayilahle ngendlela ingalahlwa noma ikuphi. Ngiphakamisa lokhu nje okungenhla ngiqonda kahle ukuthi kunokudlanga komtshontshwa kwemfuyo emphakathini yethu. Siyabanxusa abomthetho ukuthi abayisukumele lento. Nathi umphakathi asakhe isigungu ezosiza ekulweni nalezi zigebengu kana yonke inhlobo yobulelesi obukhona. Nathi asilwenze uhlelo lokuvikela imphakathi mhlambe through ama-CPF nama-neighborhood watches, njengoba sike sibone ey'ndaweni zabamhlophe noma ey'ndaweni zomntakabani kuthiwa khona into ethiwa ama-neighbor watch. Ngiyathokoza-ke ngoba induna uhlongo lapha ezansi ikusukumele ngempela ukusebenzisana ne-CPF. Kuye kubonakale ezikhathi zasekuseni abantu bepatrola begadile ukuthi abantu bangabanjwa inkunzi. Kodwa konke lokhu siyokwenza uma sibambisene ukuba sakhe lesi sizwe. Okunye esinesinutho sakho esokuba isibhedlela esasimenyezelwe ngenhlanhla nangu usekela ngqongqoshe wezempilo, kwakunesibhedlela esamenyezelwa ukuthi sizokwakhiwa endaweni yaseMpumbulu, esingayi sifika kusona ukuthi asakhiwe phela. Noma ke uma singakakhiwa sona, kodwa eMpumbulu iklinikhi yakhona ibe 24 hours. Siyanxusa ke ngenhlanhla usekela ngqongqoshe okhona. Sibuyele kunesimo sokungasiphathi kahle kwezingane zethu. Ezinye zidla izidakamizwa nophuzo oludakayo. Ningasibuke thina lapha ophuzweni sesibadala, sesikwenzile okuningi okunjengokuganwa, sakha imizi yobaba. Nina nisebancane, ikakhulukazi abesifazane abaphuza ngohlobo olumangalisayo. Siyanxusa ukuthi abantu abasebancane abayiphathe kahle. Omama babophe izifociya, babophe impela ukuthi izingane zabo ziziphathe kahle ukuze zikwazi ukugana phela. Uma lesi simo sisiyeka singanqandwa, asinalo ikusasa, kanti kuthiwa inkunzi isematholeni. Abafana bagqugquzele ukugana ngokusemthethweni uma sebefike kulelo zinga. Bangadlali ngezingane zamantombazane ngokuthi bazikhulelise bese bebaleka beshiya izingane zibe zintandane. Ngokufanayo amantombazane abagqugquzela ukuziphatha kahle kuze kushaya isikhathi sokuthi awungavumi ukwenziwa izicima koma zocansa abafana abanganenhloso ngawo. Ukuzala izingane ezingenababa
ukhinyabeza ukukhula kahle komntwana ngokwempilo nje kanye nosiko. Kubalulekile ukuthi ingane ikhulele kubazali ababili abaganeneyo. Uma abazali bobabili bendawonye izingane ziyafunda kakhulu ngokuphathana kwabo nangenhlonipho yabo. Eyomfana ifunda ukuthi uphathwa kanjani owesifazane, kanti intombazane ifunda ukuthi makuganwa emzini uziphatha kanjani. Okusho ukuthi ingane yomfana engakaze ibe nabazali abaganeneyo kuyoba nzima ukuthi ikwazi ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani. Unkosikazi noma intombazane semathubeni ukuthi ke labo bagcine sebehlupha ezindaweni esihlala kuzona. Kufanele siqonde kabanzi ukuthi umuntu akafani nesilwane, ngoba umuntu ukabili uphila ngokwesiqu lesi esisibona ngamehlo enyama, aphinde aphile ngokomoya. Ngakho ke kubalulekile ukuthi zombili lezi zindlela zokuphila komuntu zinakekele. Singanaki nje kuphela isiqu somuntu, kodwa zinakekele nezakwamoya ezithinta yena. Ngakho ke ingane ezalwe ngaphandle komgano ikhulele ngaphandle kwawo, iphinde ingenzelwa usiko